washa. Siphinde sibingele ngandla ukuthi siyabingela-ke South Africa ngey'ndawo la nikhona kuphi nakuphi nibingela uMduduza Mkhwanazi-ke. Sivela kwinhlangano eyithuleleni sinibheka-ke ngaphansi kwengosi esihloko sithi abantu bayagula. Singapha-ke entabeni zaseshowe lapho esikhona sizobona nje abantu inqwaba esizobabona ngapha-ke ngokuthunywa-ke abakandalo Enhle Herbs and Beyond ukuthi cha thuleleni phuthuma nabantu bethi bayagula sebevelile nansi-ke indalo baphuthumisele-ke. Ake ngiqale ngomama ngapha-ke uNkosi yami otheni wasibhalela ukuthi kwenzakalani umama uhamba nodakazi wakhe khona bakhala ngakho. Sawubona mama. Yebo baba, sanibona njani? Ngiyaphila unjani? Siyaphila nathi. Ngiyaphila umama bani? Ukhuluma noSiziwe wakamnguni esiphezi, kodwa kuthuleleni bengibhala igama elikwi-ID yami. Yebo. Yebo. Bengibhalile mayelana nengane yami uNolwazi uyagula nangonyaka odlulele ndibimphethe kodwa manje lokhu ngimehlisa ahambe ekliniki mhlawumbe athole lawo maphilisana ukuthi ukustop. Kodwa nje kulokhu-ke ngize ngabhalela kathuleleni hayi ebedonsa kanzima ngoba ngisho esikoleni ubebuye esesikoleni esengekho right ngoba nje bekuvele kwenzeke lento ivele yehla ngemlenze. Ebegula nje kabi. Manje ngaze ngathi ngicela usizo-ke kwabathuleleni nabandalo Enhle ngoba nami ngibona khona ku-TikTok ukuthi bangisize bangilekelele ngoba kahle nje lo mntwana uyagula nanesifo sokuba futhi unaso ukewe edlikize ngingabe ngisazi kodwa nje okunzima kakhulu ilokhu ngoba ngisho emzimbeni bese esehlile ngisho emzimbeni. Yebo. Bese ehlile impela nje emzimbeni. Bebethini ey'bhedlela manje membese kodokotela? Udokotela nje akaze angitshele lutho udokotela ngoba kahle kwesinye isikhathi omunye uvele engabi naso isikhathi soku-check umntwana mhlawumbe megula ngoba nje ngenyanga edlule bekufuna ngabe uyengwelezane mayelana nesifo sakhe ugcine engayanga ngafika sengifika naye ezolala esibhedlela eshowe lalela ukuthi ayengwelezane kodwa ngendlela okwasekwenzeka ngayo wadokotela ngeke wazi ukuhamba ayele yokwenza iscan ngoba manje inkinga yakhe namandla akhe aseyaphela. Usophe kakhulu? Yebo besophe kakhulu yebo. Okay base beyam-admit esibhedlela yebo. Cha sesifikile mama sithunywa bakandalo Enhle Herbs la kunena ma. Yebo siyabonga kakhulu siyabonga. Ukulekeleleka nje siyabonga. Engathi futhi ngingabalekelela nabanye ngoba singomama ngayedwana esithi noma sibamba thina sibambela ukuthi yena akwazi ukuyofunda umntwana akwazi ukudla. Okunye sesifisa ukuthi ngabe kuyenzeka nathi sikwazi ukuthi phela odokotela nathi sikwazi ukuya kubona siphethe lokho okuncane manje akwenzeki khona. Amandla awekho. No mama no. Ngiyabonga ngeke ngize ngakuyena usingayi. Nange sephethe nje. Yini lo iphethe? Sawubona? Yebo sawubona njani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Ubani igama? Igama lami nguNolwazi wakamnguni. Kephi? Esiphezi khona la eshowe. Uneminyaka mingaki ma? Neminyaka ewu-21. Okay. Uma wakho Nkosi yami usibhalele la wacela usizo kwenzakalani sisi? Uma ubhalele abakathuleleni ngesizathu sokuthi unyaka lokhu uqalile kusukela ngoMarch. Ngangena kuma-period ngayitshela ukuthi nje mhlampe into ejwayele kwenzeka njengoba amantombazane kengena esikhathini. Kodwa kwaze kwaphela inyanga sadlula isikhathi bekumele ngiphume ngaso ngabona ukuthi lento serious. Ngaqale ngasaba ukumtshela uma because mengigula isikhathi esiningi ngisaba ukumtshela ngoba ngizobona ukuthi uzophatheka kabi. Ngatshela omunye umfana wakamzimela ehlala emqashweni engithatha njengobhuti because sishera isibongo. Ngamtshela ukuthi mfethu yazi ngiyagula ngene kuma-period waqala wahleka nje. Wathi suka wathi asamse eklinikhi-ke wangiphelezela sayiklinikhi lapha eKingdom Zulu. eKingdom Zulu baqale banganginikeza amaphilisi. Bathi babona ngathi ngizokhiphisisa hayi ngoba ngigula. Okay sabuyele emumva-ke kwadlula isikhathi sahamba sayi Townport bafike banginikeza amaphilisi ngawasebenzisa amaphilisi kwangathi kuba right. Kodwa kwathi sekuqala u-April part nawo ngabona ukuthi lento serious ngoba kwakwenzeka iy'nsuku eziwu-2 ngasebenzisa amaphedi ayi-45 uma bejwayele ungilethela amaphedi lawa ahamba nga-30 phakathi ngawasebenzisa awu-45. Kwayima ngicabanga ukuthi uma kahle kumele ngimtshele ukuthi ngiyagula ngoba lento serious nasemzimbeni ngase ngincipha nasesikoleni abangani ngangingasenabo ngoba akekho wayethanda ukuhlala nomuntu ogula njalo ngaphandle kukamzimela waye-understand ukuthi ngigula kwangampela. Kwakwenzeka kwesinye isikhathi nga-admit esibhedlela ngigula futhi nakhona ngibleed. Kwamele ukuthi ngakusasa ngihambe ngiyobhala i-EPA kodwa ngangakwazi ukubhala. Kuhamba-ke isikhathi sengiphumile esibhedlela ngayocela ukubhalisa esikoleni omunye uthisha nje waqala wathi ngiyakwazi ukubhalisa because incwadi yadokotela ngangingayiphethe.
ngasho ukuthi khona sekungenzeka ukuthi ngiyithengile. Ayikwadluliswa-ke omunye umama-ke owuthisha esikoleni futhi wangicelela kwasho ukuthi yena uyazi ukuthi ngiyagula kho sekwenzeka ukuthi ngiseklasini ngathi ngiyasukuma ngifuna ukuyochama kwasho ukuthi ngangingaphisi ukuchama ngangitshela ngifisa ukuchama kanti lento leyo ayisiyehla ngimlenze. Yena wazokhuma ijakhethi yakhe wanginikeza-ke wathi angivale ngayo-ke ukuze abafana abaningi bengeze ukubona ingane zesikole ngiyakuthanda ukukhuluma-ke. Kwenzeka ukuthi mhlawumbe uma ngiyochama njengokuthi nje mekusebusuku ngithi kuchanywa esigigini kuphunywa phansi. Mengichama ebusuku kuphume into engathi amahlule nakhona amakhulu amnyama. Yebo-ke into ibiyenzeka kanjalo. Kodwa-ke nginethemba lokuthi abakandalo bazongisiza ngiphume kule nkinga engikuyona ngoba nami angisathandi. Yebo. Yebo ngoba sekunzima ngisho ukugqoka ingubo enombala ogqamile ngoba yabo uma ngihamba phambi kwabantu futhi kuba wesi. Yebo. Kodwa Afrika ileso-ke isimo esenza ukuthi nathi njengothweleni uma abakandalo enhle besicela ukuthi Thuleleni nakho esicela ukuthi sivouche ngakho kuwena ukuthi amakhambi ethu ayaphilisa but ezifeni balapha zonke izifo abakandalo enhle ngamakhambi abo balapha nje zonke izifo ayikho into ngakuyithole lapha nesitolo sabo but ngase ngithi lokhu kwama-fibroids ngizokuthatha mina njengothweleni ne-team yami sikugqoke sime ngakho ukuthi-ke abantu besimame siyazi abaningi sebehambe lolu hambo lokuthi bayathukwa abanye badicelwa izithunzi phansi abanye baze baphela ngisho nayimendo ngenxa yokuthi lento yokopha enye thina abantu besilisa asifundisekile ngayo besingayazi sathi nephela ukuthi umuntu mangabe sebusheni bakhe kuba leso sikhathi ukuthi sithi-ke ngokwesizulu noma ngokwethu akahlambulukile kufanele kumnika iprivacy yakhe ukuze akwazi ukuphinda abuyele aqhubeke nempilo but kulokhu kugula nami nje ngingaka into ebengingayazi bengazi nje ngibe ngefocus ikona ukuthi khona isifo ekuthiwa ama-fibroids but bese ngikwazi ukuthi banabantu besimama abathukwayo kuthiwa bayezinyumba abazali abanye baze baphelwe yona imishado ichitheke iphele imishado yabo but umuntu mayese ngaphandle mhlawumbe mangabe kuqhubeka ethola usizo uyabona futhi mayeqhubeke nempilo useyigonela ingane yabo ungabusazi ukuthi kanti ubani phakathi kwabo obengananzalo kanti isimo sokuthi owesimama ubegula ngase ngithi ngizoyigqoka-ke le ama-fibroids ukuthi-ke ngibamele abantu besifazane abanenkinga ama-fibroids ngosizo lwabakandalo enhle Herbs and Beyond udokotela uKhozo Fajala human plumber i-homeopathy practitioner iziqu zakhe lezo waMkhwanazi nanka amaphilisi akandalo enhle Herbs lento yama-fibroids asiyibheki thina kandalo enhle Herbs ikhona-ke ngikimela njengoba nje nomntwana umuzwa umntwana omncane kodwa-ke isimo sebhekene naso ngoba lento yama-fibroids ayikhethi wena umdala wena omncane kuyafana nje yabo mesikuphethe ikuphethe umntwana mncane but uyezwa ukuthi lento imbambe esikoleni yikho-ke namanje sila ngoba kandalo enhle Herbs and Beyond nansi i-prescription kandodakazi abathe bayayikhipha nansi ezobhekana nayo nama-fibroids yile abathe asiphuthumisele yona-ke dadewethu njengamanje ukuba uqala usebenzisa yona bakufakela-ke nanama-pads a-organic angenakhemikhali a-clean nje nansi into yakho sabathe asilethele nakandalo enhle Herbs. Yebo ngiyabonga kakhulu kwabakandalo ngiyathemba ukuthi ngizoba right ngoba nami le mpilo engiphilayo angisayithandi ngoba sekunzima ngisho ukuhlala nabantu meyothi lento isiqale phansi kakhulu. Hayi isifikile impilo. Yebo ngiyabonga kakhulu asithembe-ke futhi nginethemba lokuthi ngizoba right nami ngibele esimeni ngiphile impilo njengezinye iy'ngane ngoba kumnandi ukuphila impilo yomuntu omdala usamncane. Yebo ma. La nje kukhona konke la sisi nje ubona nje nanku i-Mineral Plus le ushuna oqeda ukukhathala okwenze ube namandla bese kuphinda ngapha futhi ushunwe izifo zonke lo all disease plus ushunwe izifo zonke bese kuba khona-ke nansi i-Iron Plus ibhaliwe uthwani ngesiZulu Ushuna wenza igazi lijikeleze. Okay bese kuzoba yile ifuna ifundo wena ibhaliwe ukuthini Ushuna ulahlisana email nochatha. Ithini ngesingisi unufundile wena ithini ngesingisi Detox Plus. Okay ke njengamanje bathe asiqale ngale Big 4 yabo le ukube nje asiwaphethe amanzi kulwami sevele ezingonye ngihamba nazo zihamba zabashawonke amanzi bazaphethe emotweni kahle funa ngabe nje uyaqala kwamanzi uyaphuza ngicela manifika la esitolo nithenga amanzi ebeqala manje aphuze ngithi yabo njengoba kumanje uzophuza manje sisi ufike ekhaya futhi ebusuku mhlawumbe ngabo 7 uphinde ushaye futhi uthatha 3 6 9 12 angithi yeso amonye u3 futhi uzobe usuqala ekseni isekuseni isemini intambama
uzohamba nje kanjalo uze lamaphilisi waqeda ngithi yabo. Yebo. Thina nabandalo enhle Herbs and Beyond sizozwa ngawo umehluko sisi. Yebo, ngiyabonga kakhulu Nkosi yami. Asithembe ukuthi ngizoba right nami ngibuyele esimeni njengezinye izingane. Mina ngithembe ngiyakutshela uzoba right. Okay, ngiyabonga ngizoba right nami nginethemba. Laba ngane bese behlehlile. Awuthi sihlebe. Makuthi bese kukhona nohlekisana naye umkwanyana. Uzobuye egijima. Hayi, asithembe ukuthi akazukubaleka. Akezwe mama. Akazukubaleka. Yebo gogo. Cha, gogo nakho ke sikulethile ma ungathini kwabandalo enhle Herbs? Mina nje ngiyabonga kakhulu kwabandalo enhle nobabuthuleleni Nkosi yami ukuthi nje baqhubeke babasiza abantu. Siyazi khona kulukhuni ngoba zonke izinto zenzeka ngemali. Kodwa nje lolo sizo oluyofika lifinyelele kubantu. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu noshembe ngathi nganibusisa. Mina senibuyele emva futhi nibuyele kahle emthetho. Amen, siyabonga. Ngizama ukuveza nola ekhaya ukuthi angacabanga ukuthi mhlawumbe ngabe ukuthi kuthatha isikhathi sifike kuwena. Ungathi mhlawumbe ke ingoba suke singathanda, suke singenawo amandla. Ukube kuyenzeka ngabe sibeka ikhasi lika banana sishibilike ngalo noma sithatha umshanelo lokuthiwa kuyandizwa ngawo sigibele umshanelo konke ngabe siyandiza size siyofika ngomshanelo. But ke impilo isiyabiza, upetrol uyabiza, kunzima nje mafanele sisukume siphume kuye kube likhuni kuye kube ngcono kubantu abaseduze nathi kwi perimeter sikuyona around iTheku kulula ke kubona. But uma ungaphandle siyacela ubekezele nabakandalo enhle Herbs ubabekezele nabo because bacaphuna isikhwameni sabo. Konke lokho abakwenzayo kubona ukuthi banikele ngakho nakho ngeke banikele njalo bakithi nje balani imali esiphethe njengala no sis lo siyakuyena naye same thing it 5400 le prescription siphethe apha emotweni. Ungababalaka labo 5400 abawu4 ukuthi malini uphinde uadd nathi ifull tank yethu ukuthi imalini siza ngala nokudla wena koswethu ukuthi itotal yakho imalini. Cha anginibongele mama nonke nje anginibongele. Sondelani nani Nkosi yami sizobonga abandalo enhle Herbs. Wozani nje, wozani. Phathani ukudla kwenu lokho enikuphethe okulethwa abakandalo enhle. Wozani nje, wozani sizoma la, wozani. Umusa wabakandalo enhle Herbs and Beyond. Nakho nje sebeyiphathele ke i-medication yabo abayinikele ke udokotela uKhoza uFajali, i-human plumber. Uplumber wabantu odlokodla amapayipi emzimbeni yabantu imthambo. Nakho njengoba nibona nje ngomsa wabo. Bongani bakandalo enhle Herbs Beyond sibongeleni bosisi. Siyabonga kakhulu kwabakandalo. Sinethemba sizosizakala noma uzosizakala ekuguleni lokhana nabo. Okay. Nawe Ntombi? Ngiyabonga kwabandalo enhle. Nginethemba lokuthi ngizoba right nami ngiphile ngibuyele esimeni sami kade ngisona ekuqaleni. Okay. Sibongele mama. Ngiyabonga mina kwabandalo enhle nobabuthuleleni ukuthi bahambe yonke lendlela bezosiza thina lapha. Engathi Nkosi yami bengakwenza nabanye. Okufanele nje ukuthi abantu bakwenze bazalwane abangafihli abantu uma umuntu enenkinga. Akavele obala ngoba phela ukusizakala mhlawumbe engagcine ekutholile njengoba nathi sithemba ukuthi njengoba sizelana sisizakala. Siyabonga kakhulu. Sibongele nawe mama. Ngiyabonga kakhulu kwabakandalo nabakathuleleni. Sengathi uNkulunkulu bengahambela kubona yazi uhambo abalihambile lukude kakhulu ngoba siwethekwini bahamba ngopetrol bahambe bedle endleleni. Imali bekumele siyikhiphe ibinkulu kakhulu imali ewu5400 ayincane bese ngayithatha ngoba yibuthwa imali phansi. Sesibuse sicela nje ukuthi uNkulunkulu asisize impilo zethu ibuyele esimeni. Nabantu ke basibone nje ukuthi sasinjani manje abantu abasasazi noma awuvela umncane unjena abantu nje sebekubuka nje isinomi kanjani. Mina nje uNkulunkulu ngikholekethi ngibe right ngibuyele endaweni yami. Okay. No siyabonga bafethu siyabonga. South Africa ke ilokho nje angibonge. Na sithemba malelanga njengoba ngisho basasitindile eGingi Ndlovu sasitenga basitindile kanti nasemandeni silindiwe. Cha mina umduduzo kaMkhwanazi kanye neteam yonke le nezibhone engihamba nayo ayidli iyebula yabo iyebula bonke nje banezibhono badla ngalendlela exakayo ngithi anganje sebedlela ngakho before sifike la selambile umuntu asingene la kudayiswa khona inkukhu lesitolo siyekhehle sesila ngithi angisicabange la basidayisela iqhude ababelibambe ekhaya lapha bethi ile inyama bayidayisa sayikhipha ngamawindi singafika nje eGingi Ndlovu. Cha siyabonga bafethu siyanthanda show wenzale kahle emakhaya siyabonga. Ubonga thina. Siyabonga kakhulu.